أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم. Egameni lika Allah onomusa onesihawu. Ngicela uAllah angivikele kusathane ongathandwa. Inna Allaha ma'as sabirin. Ngempela uAllah umdala weinsuku umenzi wento zonke umvelinqangi uhlala enalabo ababekezelayo ngaso sonke isikhathi. Bafowethu, ivesi yeQur'an le engiyikhothayo uthi umdali yena unalabo ababekezelayo ngaso sonke isikhathi. Bekezela mntana sekhaya, khuleka bekezela. Wala sawfa yu'tika rabbuka fatardo. Kungekudala umdali wakho uzokujabulisa ngayo yonke indlela nale wena ongayicabangi. Alelake kuMateyu 7 ivesi 14 kuthiwa hey indlela incane imfishane futhi ingumncingo nesango lincane lokungena bayingcosana bayibonayo leyo ndlela bayingcosana ababekezelayo. Lalelake awulalele labo baba laba noma labo sisi noma labo bhuti ababiza ngeGlory of the Last Days. Ubezwe kahle yibo abacula le verse leli ngikutshela lona. Uthi ngehlukene nezwe lesono. Hlukana nezono mntanami, hlukana nezono ukhonza umdali wakho. Uthi siqale le ndlela sibaningi. Yazi njengoba sila emhlabeni kukhona la esiqhamuka khona bafowethu, masifika la emhlabeni bese siyayiqala le ndlela sibaningi. Ithi abanye baphelele endleleni, abanye bayithola ingumncingo, kunzima ukungena kuyo le ndlela, abanye bayiqalela indlela zabo ezintsha. Kodwa mina ngobekezela, noma ngizingelwa, ngithukwa, ngibizwa ngazo zonke izinto, ngishiya ngisho na izihlobo zami, kodwa mina ngiyobekezela. Hayi mina bayangakha labantwana. Ngabe ngakwakhanga wena kusho ukuthi awuzazi. Kukhona la esibuya khona uma siza kulomhlaba. Kulomhlaba njengoba siphila kufanele siphile ngendlela umdali wethu afuna siphile ngayo. Uma ngabe sesiphilile sizohamba futhi sibuyele kuye. Kodwa ababekezelayo uhlale enabo ngaso sonke isikhathi. Wallahu ma'as sabirin. Ngempela uAllah unalabo ababekezelayo. Inna Allaha ma'as sabirin. Ngempela uAllah unalabo ababekezelayo. Kodwa bayingcosana, akusibo bonke. Nkosi yami, umdali wami ngathi angangenza ngibe kule ngcosana le. Uyazi ngibe kule ngcosana le ukuthi mangabe sithwela umqhele nathi selakanyiswa, siqonyeliswa, sigqokiswa ingubo zethu ezimhlophe bese siyakhanya njengoba sicwebezela kumanje sibahle kumanje. Umdali yahlala ejabulile ngathi ngaso sonke isikhathi. Webafowethu, thathani lento ayinabungozi. Mina lokhu ngathatha lento ngiyaphila. Nani niyangibona, awubuke nje ukuthi ngimuhle kanjani. Ngiyacwebezela ngani ngoba anginazi inkinga. Ngiphumile emaketangeni kaSathane okukhonza abanye onkulunkulu umdali wami ekhona. Ngaphuma emaketangeni kaSathane okuba nabanye onkulunkulu umdali wami ekhona. Ngaphuma emaketangeni kaSathane okuloku ngiyofuna mayelana nezinkinga zami ngibanga izinkinga phezulu kwezinye izinkinga. Ngaphuma emaketangeni kaSathane okuhlabela abantu abangasekho ngazi kahle ukuthi abasomi, abalambi, abasasweli. Wemfowethu, thatha lento uzophila kamnandi njengoba nami ngiphila kamnandi. Inkosi yomusenibusise. Wa akhiru dawana anilhamdulillahi rabbil alamin.